Imini yeSabatha mayibe yinhle kwabangcwele. Bantwana bahle base-Afrika, ngithunywe inkosi yamaNazaretha ukuba ke ngethule lenkonzo ngalolu suku olukhulu lweSabatha kulomsakazo omkhulu ukhozi. Ngicela uba ngedlule encwadini yamaHubo yekhulu namashumi amathathu nesikhombisa. Ngizofunda ivesi lesihlanu kuye evesini lesishagalolunye. Uma ngikhohlwa wena Jerusalema, masizikhohlwe isandla sami sokunene. Ulimi lwami malunamathele olwangeni lwami. Uma ngingakukhumbuli, uma ngingaphakamisi iJerusalema phezu kwentokozo yami enkulu. Khumbula Jehova usuku lweJerusalema, ngenxa yabantwana bakwa-Edomi abathi, dilizani, dilizani kuze kube sesisekelweni salo. Ndodakazi yaseBhabheli, wena oyakubhujiswa, ubusisiwe oyakuphindisela kuwe izenzo zakho owazenza kithina. Ubusisiwe oyakubamba abancane bakho abaphahlaze edwaleni. Amen. Ngizoke ngifunde futhi incwadi yabaseKorinte ye-13 ivesi le-11. Lapho ngisengumntwana ngakhulumisa okomntwana, ngaqondisa okomntwana, ngazindlisa okomntwana. Kuthe sengiyindoda ngayeka okobuntwana. Amen. Sisenyangeni lapho thina amaNazaretha sonke sikhumbula khona ukuzalwa kobuNazaretha. UbuNazaretha ke bafika kuleli zwekazi lakithi ngomhla ka-10 kuMashi 1910 bufika noShembe ezoqala ukukhuluma ngaloNkulunkulu wasekuphakameni. Uma uShembe ekhuluma le ndaba phakathi kwabantu, abantu abaningi abazange bayithokozele lento eyayikhulunywa uShembe, abayithandanga. Kwathi noma kuhamba isikhathi likhula leli bandla lamaNazaretha, kodwa abantu abaningi beyinkolo ezase zikhona ubuNazaretha bongakafiki, abazange bayijabulele lento kaShembe, babephambana nayo. Kangangokuthi uShembe waba nezitha eziningi ngenxa yalobu buNazaretha. Kodwa uNkulunkulu ngesikhathi emthuma uShembe, wayemthume namathuluzi amaningi ahlukahlukene. Amathuluzi wokulungisa izinto ezonakele phakathi kwabantwana bonke balapha eAfrika. Kangangokuthi uShembe uma kulethwa into eyinkinga kuyena, waye azi ukuthi liphi ithuluzi azolisebenzisa ukuxazulula lenkinga elethwe kuyena. Abantu babefika nezinkinga eziningi bezoyibika kuShembe. Kuyo yonke leminyaka uShembe ekhona, babefika abantu beyibika inkinga zabo ayixazulule noma ngabe kuyinkinga yanhloboni. Ngoba yena wayevele ezulwini, wayikwazi ukubona ukuthi lenkinga idinga ukuxazululwa kanjani, lena idinga ukuxazululwa kanjani. Isikhathi esiningi mawufika kuShembe uzobika into, uyethi inkosi kubusise. Mhlambe athi inkosi kubusise izolunga lento obuyibika. Kodwa kwesinye isikhathi komunye umuntu uyengasho kanjalo. Uyebeke umbandelo othile awubeka kulowo muntu. Athi lo muntu akokwenza lokhu nalokhu nalokhu. Inkinga yakhe izolunga menze lokho. Kukhona intombazane eyayikhulume ngayo inkosi ilanga. Ithi le ntombazane yayinombandela eyayiunikwe ubabamkhulu umqalo wendlela. Wayethe kuyona, uma wena ntombazane usufikile ukuthi usufuna ukugana, woqala kimi, uqala uze kimi kuqala. Le ntombazane yahlala yakukhohlwa lokhu. Kwase kuthi makufika ithuba lokuthi sicabanga ukugana, yayisivela igana ingasayanga kuShembe. Uma isinenkinga emzini, ngoba yaba nezinkinga eziningi emendweni wayo, benomyeni wayo, bathi mase beneyinkinga basebeya enkosini, sekuyinkosi ilanga. Njengoba beya enkosini nje, umyeni wayo wayekade ephuphile ebusuku elele,
waphupha umqalo wendlela emthethisa ethi wena mfana wayonelani le ntombazana. Uthi ke wayesengithathe sengifaka entweni engathi ipayipi, wayesefutha ngaze ngayophoseka olwandle. Bayafika ke enkosini ilanga bayayibika lento. Isithi ke inkosi ilanga ibhekisa kulo ntombazana, ubaba ngoba wayejwayele ukukhuluma kini, akukho yini akusho kuwe na? Ithi le ntombazane ke, uthi lo makoti kukhona akusho, wathi uma sengifikelwa ithuba lokugana angoqala kuyena kuqala. Uthi ke wakwenza ini lokho na? Uthi cha ngikwenzanga ngakhohlwa. Uthi iyo ke le ndaba unenkinga engaka ingoba awuyigcinanga umyalo, ingoba awugcinanga umyalo uShembe akubekela wona. Wena kwakufanele uba wenze njengokusho kwakhe, ungagani ungazange uqale kuyena ngoba awazi ukuthi wayezothini kuwe. Le ntombazane yathi mayifikelwa ithuba lokugana, yayisibona ukuthi ngoba amanye amantombazane ayagane nje engazange aqala aye kuShembe kulunge futhi aphile kahle nasemendweni yawo, nayo ke kufanele iyenze njengabanye, ihambe yogana njengabo, nayo izophila kahle. Yakhohlwa ukuthi yona inombandela eyabekelwa yona ukuthi mawusogana wokuza kimi kuqala. Ikhona ke into enjalo, uma ufika kuShembe ubika into oyibikayo, kuyenzeka ebese wena akubekela umbandela othile, athi kuwe nakho nanakho kufanele ukwenze kuze kulungele inkinga yakho. Kanjalo nakithi kwake kwenzeka lokhu okwenzeka kule ntombazana. Uma kithi kuzalwa abantwana, umkhulu wethu eseganiwe amakhosikazi amabili, abantwana babeshona, kwakuye ukuthi ma umntwana eqala ethatha unyawo ethi uzama ukuhamba ebese edlule emhlabeni. Lamakhosikazi amabili uMabiyela noManene onke ayingenabo abantwana kodwa ezala beshona abantwana. Kwasekugana lo unkosikazi wesithathu owugogo wethu. Uma egana naye, uma ngabe ethola umntwana wokuqala eqala ethatha unyawo wayesedlule emhlabeni. Babemxoxela kugogo ukuthi la ikhaya ke sekwahluleka inyanga ezinhlobonhlobo, kodwa lesi sifo esibulala abantwana asipheli, abantwana lokhu befile nje. Ugogo ke wayeseke wezwa ngoShembe umqalo wendlela, wayeyezwe maye sezweni laseKhakonina eNdulinde, ezwe ukuthi khona umuntu okuthiwa uShembe oyedlulela uma ebheke eJudiya. Wayesehamba kugogo esemfesela eseyibika le ndaba yakhe ukuthi lapha engane khona abantwana abaphili bayafa. Umqalo wendlela ke akashonga ukuthi inkosi kubusise bazophila abantwana, kodwa wambekela umbandela ugogo wathi akothi makushaya isikhathi sikaJulayi ebese ubheka abantu abangamaNazaretha ngakini uze nabo ekuphakameni, wokuze ekuphakameni. Ngempela kugogo ngoba wayengewuye umuntu owumNazaretha, wababheka abantu abamaNazaretha, kwathi makushaya isikhathi sikaJulayi wayesehamba nabo esekuphakameni. Uma ugogo efika lapha ekuphakameni, uthi ke umqalo wendlela, uphi umyeni wakho, wasina yini na? Uthi ugogo yebo ngasina. Uthi pho uphi umyeni wakho na? Uthi ugogo cha angimazi ukuthi uphi ngoba uyisibhunguka, usebenza khona la eThekwini kodwa ngazi ukuthi usebenza phi nendawo, siye sibone ngaye nje sefika ekhaya. Uthi ke umqalo wendlela, ngifuna ukukusinisa ke ushade ngokwasezulwini, ngoba umyeni wakho akekho, mina ngizomela umyeni wakho. Base besina ke ugogo esina nomqalo wendlela ekuphakameni. Uma beqeda ukusina, umqalo wendlela usethuma inkosi ilanga iyibhungu nje, uyayithuma uthi ayihambe ishaya insimbi, le nsimbi eshawa izingane, uthi hamba ushaya insimbi kathathu. Wayeseke inkosi ilanga isishaya le nsimbi kathathu. Uthi ke inkosikazi wakwaNduli ke, le nsimbi oyizwe ikhala, izingane zakho ezintathu uzozala abafana abathathu,
Laba bafana ke bayokwehlula lokhu kufa ukubulala izingane ekhaya. Ngeke bona besafa. Kodwa laba bantwana ungayeki ukubaletha lapha ekuphakameni. Ngoba uma ungasabalethi lapha ekuphakameni kuyovuka lokhu kufa obekudla abantwana ekhaya. Ngempela ke ugogo wayesebuyele ekhaya. Uma efika ekhaya ugogo wakhulelwa wazala ubaba omdala. Bayamaza abadala ekuphakameni ubaba uEphraim wayesebenza lapha eThekwini eDurban Club. Emva kwakhe wayesezala ubaba ongizalayo. Bayamaza abadala umvangeli uNdulu uhambe seyumvangeli. Wayeshayela amabhasi akwa-BIC. Emva kwakhe wazala ubaba osekhona ubaba uIzoni usekhona ke yena ubaba omncane. Laba bobathathu ke ibona baphila phakathi kwalomuzi bakwehlula lokhu kufa. Kwakuye ukuthi njalo ke uma kushaya izikhathi zokuya ekuphakameni ngoJuly ugogo abopha imithwalo ahambe nabo laba bantwana bakhe abathathu. Usethi ke ubabezala wakhe ukhokho wethu, makoti wena ke sengifuna ulandele imiyalo yalenyanga yakho eyenze ukuthi kube nabantwana la ekhaya. Ngoba lenyanga yakho kuthi uyigcinisa abatha. Ngifuna uphumele ngaphandle komuzi wakhe ngaphandle ukuze uhlale nalabantwana bakho ungabasi khona makuyisa abatha. Ngoba bese kuba ukuphenduka kagogo esekholwa ke nalabo bantwana bakhe. Eselandela lo mbandela awubekele umqalo wendlela ukuthi labantwana bakho uzungayeki ukubaletha ekuphakameni. Uma ubaba wethu eseganiwe ekanomama nomama futhi waqale wangabathola abantwana. Useyahamba kuyobika enkosini ilanga. Ithi inkosi ilanga woye ekuphakameni uyolinda. Ufike uhlale ekuphakameni ulinde. Abantwana uzobathola. Ngempela ke umama wabe sehamba sekuphakameni esefika ke ngoJuly kuthe makuvala umhlangano wayesehlala wangahamba. Wayeselinda njengokusho kwenkosi. Ngoba wawuyulinde kuze kusho inkosi ukuthi usungahamba uphindele emuva. Uma umama esahleli lapha elindile kwase qhamuka indoda khona indoda wakuthiwa uMakhalempongo. Isiqhamuka le ndoda ize kuyena ithi ngithunywe kuwe makoti. Yamfica umama le ndoda esedokodweni la kubo kwaMpanza ehleli nomakoti babafowabo. Yayisithi ngithunywe kuwe makoti. Uma ephuma umama uthi ke isimanga lo muntu wayehamba phambili ebheke edokodweni. Uma efike eminyaka bese ethi vulake. Uma umama esevulileke lapha ke usethi lo muntu lo uBhengu owayelusi inkomo zenkosi la nguMakhalempongo uthi hamba ukhimbali usiyayikha kumama usiyayibusisa lemba. Uthi ke lembali ila kuzohlala khona ingilosi okuyiyona ezokunikeza abantwana. Ithe inkosi yasekuphakameni uzothola abantwana babafana abayisikhombisa. Ngempela ke umama wayeseyahamba ebuyele ekhaya uma inkosi sithe usengaphindele ekhaya. Wayeseyakhulela umama wazala umfowethu omdala wazala abafana baze bayisikhombisa. Uthe umama mezala umntwana ukugcina base bemqamba bathi siyabonga. Bathi sesibongile ngoba inkosi yayishilo yathi uzala abantwana abayisikhombisa. Laba abantwana bayoba abafana ngempela kwabanjalo. Kodwa laba abantwana bazalwa ngembali yasekuphakameni. Ithi ke inkosi ilanga mayikhuluma ithi lapha ekuphakameni kukwaphila ngeze. Ithi ungakhohlwa ukuthi lapha ekuphakameni wafika kanjani. Ngoba wonke umuntu unendlela afika ngayo lapha ekuphakameni. Uzungayikhohlwa leyo ndlela. Manje ke uma ngibuka lencwadi engiyifundile. Lencwadi ikhuluma ngokuthi abantu abaningi kwathi mase lidiliziwe iJerusalema. Selinqotshwe izitha abantu abaningi basebelikhohlwa iJerusalema. Kwase kuthi mali ngasekho iJerusalema kwaba ingcosana elikhumbulayo. Njengoba isho lencwadi ithi uma ngikhohlwa uwe Jerusalema nesandla sami sesokunene masizikhohlwe. Uthi nolimi lwami linamathele olwangeni lwami uma ngingaphakamisi igama lakho Jerusalema. Uma ngikhohlwa uwe Jerusalema. Lokhu kusho ngoba wayazi ukuthi iJerusalema indawo eyayikhethwe uNkulunkulu wabantwana bakwaIsrayeli ukuthi lapha azokwehlela khona ahlale khona. Thina sizukulwane esikhona njengamanje sobuNazaretha siyizukulwane sabantu ababephila nenkosi ilanga sizalwa yibona.
Uma ke thina singezukukhumbula zonke iziyalo ezashiwo inkosi ilanga yayizisho kobaba yayishiya kobaba ebese thina sizikhohlwa lezi ziyalo nezimfundiso nemithetho eyashiwo inkosi ilanga. Uma sikukhohlwa lokho abekho abayobuye bakukhumbule ngoba thina siyisizukulwane sokugcina esabona inkosi ilanga noma sasibancane kodwa sayibona ngamehlo sayizwa ikhuluma kubazali bethu. Uma ke sizokhohlwa iyo yonke lemiyalo kuhle nesandla sethu sesokunene sizikhohlwe. Uma singaliphakamisi igama lasekuphakameni singaliphakamisi igama lokuphakama njengokusho kwenkosi ilanga kuhle nolimi lwethu lunamathele emalwangeni ethu ngoba asisakhuluma okwakhulunywa inkosi yasekuphakameni ilanga ithi asokugcina lokhu nalokhu. Sengiyabonga abantwana abahle base-Afrika, inkosi ibusiseni kuzwile. Amen.